Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko zempilo. So today ngivashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yena bamgila ngani nanokuthi-ke usehilile yini na. Ngicela uyeke lento yenzayo ngicela. Uyakudidisa. Okay, ngicela uqala phansi. Musongididisa ngiyacela tu. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sike simuze ukuthi engabe yena usiphatheleni. Sawubona. Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela igama nesibongo nanokuthi ubuye kuphi ngokuhlala. Okay, nguThobe Mkhize, ngihlala eMayville. Mayville. Yebo. Ukhulela khona? No. Ukhulela Ngihlala eDrakensberg. Drakensberg. Kuphi nayo? Escott. Oh, okay. Makhuluma eDrakensberg ngikhumbula injabulo yami. Ngixolisa. So bagila ngani ke kwenzakalani? Hayi, sasiplan ukuthi siyahamba nomngane wami siyayikhipha, siya out. Yes. Siyakhona nje endaweni le eseduzane koMlazi. Okay, actually uMlazi wangawona ioption yethu yokuqala. So sahlala umngane wami uhlala eMobeni. Ngaya kena. Okay, saplana ke ngathi mngani siyaphi namhlanje washo kumngane ukuthi asamsobheka la eLamonti khona usibari wami ke mina wehlala eLamonti. Nanjwayele vele uyikhipha noma kwakujwayele nje ukuyikhipha nje naye so bawu2. Isira suzangala edrobheni nomkephi nje la sifila ngathi singakhona ngalolo suku. Mase ngifonela ngifonela usibarathi wozani ngala. Okay. Mase siya sa requesta samthola driver mase siya ngale afike nje athi driver ngeke ngikwazi unidrop endaweni nje namantombazane sengikhohliwe igama lale ndawo. Yini njani? Iyasabeka nje ngathi icontainer kusala abantu nje angathi abasabekayo nje abantu. Ngaya kubona ama-tavern la semalokishini indawo ekanjalo. Oh, okay. Base ngeke ngikwazi unishiya because uyabona la ukuthi haye akukho safe. Wathi okay ngicabanga ukuthi siye phi ngathi okay uMax because vele wona usujwayeleke. Okay. Wayishaya imoto driver sayela kaMax. Mesifika khona sayithola itafula lethu vele sinemali lethu vele. Sayithengela utshwala bethu sahlala phansi. Hayi ngithi sisahleli kanjalo. Ngibona ukuthi hayi into esiphuzayo iyaphela la. Hayi sambeke ngihamba umngane wami ngithi hayi uzohlala because bawu2 vele. Hlala wena ukade itafula mina ngiyahamba ngiyothenga. Hamba ngiyojoin iqueue lapha. Ngisamile nje kwiqueue ngiqhobe uBrothers. Athi njani siswami ngithi mina ngiyaphila. Athi uyowenza lapha ngithi mina ngiyothenga. Athi ngicabanga ngihlalela phansi lapha ngizoyithengela yonke into enifunayo. Hayi ubhutiza Ngiyachazela nami ngiyabona mengithi ngibuka iwash hayi ngithi ibhandi ngithi hayi sho imali ikhona la. Buka isicathulo ubothi imali ikhona la. Hayi ngihambe sohlala phansi ngitshela umngane wami ngithi hayibo wemgo na indaba phela. Hlaliyani phansi nawe. Sho imali esiyasave phela uyazi yonke imali ungayisebenzisi wena yonke into iba right. Sihlale phansi ayibuye nje ephethe amabhakede kanje uze kuthini. Hayi sihlale siphuza athi okay ningifuna ngicela ningibize endaweni ethize ngizoza kunini mase sithi siyambuka akaphuzi kwayena uBrothers uhleli nabanye inqwabe like ngathi babe yiskim but abaphuzi bayiphuzela idrink nje lekudeshwa ngayo istraps bayiphuzela yona nje ukuthi yebo utshwala nje hayi futhi asixake into eziningi sitshela mhlawumbe abantu abarathi abangaphuzi noma mhlawumbe baphuza ugologo asazi asiboni siphuzela siphinde futhi simbiza uBrothers sithi sifuna inyama ke manje silambile siyahamba ikhathi lapho. Hayi, okay. Sihlele kamnalo lokho ezosicheka ahlanhlobo nathi. Hayi nathi mase siyasake sibe semqondweni ngisingeke mfethu manje. Asingasho ukuthi siyahamba sizama ukuyirequestela sihambele thina. Sivele sixakwe ibhizi uyazi mase wonke usekuzovalwa wonke umuntu usefuna ukuhamba vele imoto azikho. Uzomiswa yini ke kaVie eMlazi sabeka kanje. Sithi samile uBrothers hawu nake eduze kwethu. Shosikade kusibesika vele sanyamalala. Abuye hawo manje nina mase nivele nihambe ngaphela sishilo ukuthi sonihamba isinayo imoto ukhomba iHwane enjani imnyama idimile. Athi hayi sonamba isikhululekani. Hayi it's okay sisho phakathi emotini. Singene niyaphi sisho ukuthi siye eMobeni. Athi bangaki? Babe u4. Abalisa. Oh okay. Sina sibawu2. Okay.
Yebo. Asingene emotini bathi hayi yazini ngesiqale mobena sikhona enye house party engala komlazi umlazi phakathi deep. Asibayeke abanikazi bemoto angani bahamba hazi bagcine kwenzakalani. Sabona imoto isibuya futhi siyohamba sibuyela ngasedrobheni. Futhi baye ngala sisho ngakhona ilocation yethu. Baye ngakhona. Mase sesifika lapho hayi wayishaya kakhulu imoto brothers. Sithi nayibo siyehla la wayishaya wangathi akasizwe emadlebeni wadlula kakhulu lo driver ayo. Bathula lo umunye lokho esibuka kanje uyasibuka asazi kwenzakalani manje. So wathi usakhona umngane nami abasho siyabona siyadlula endaweni sijoina sePhava sithi Pine Town bese siyabona hayibo sesiqhamuka eHillcrest ma suburbs hayibo yebo siyongena endlini awuboni kunendonga nje kubiwe ngendonga abenzindle ngathi zama Nigerian kubiwe ngendonga nje mawungena igate lilodwa ungena nje ngaphakathi sifike khona esihlele emotini athi ubhodi lo munye hayi kasehleni la sithina sewenzani la kwaphela nidlulile la kade sifuna ukwehla khona manje siwenzani la athi hayi khona into esasifuna ukuyikhuluma xa sothenga utshwala siyiphuzele sina si right yabo nje sigroove izolo si right sifuna ukuyilalela thina ngeke singagroove manje izinto ade sigqoka izolo sifuna ukuya ekhaya nje sithethe ubuye sibone athi hayi ngiyabuya ke sokhuluma manje bahamba i-triple story enjani umuzi wakho baphume bonke bobawu4 ukuthi bawukhuluma sibabone behla bayendlini ngaphakathi bawukhuluma sihlele emotini abayivalile vele imoto sihlele manje akekho kumina okwazi ukushayela vele adumisa imoto nibuyele emuva ukhiye isho phume nawo khona nje imoto yavu bayivulile ukuthi igate leli likhulu balivalile hayi kuzomunye umama ke lapha simbuza athi simchazele sine samgqumela aqala ke nawe bona abantu manana wangasho lutho athi hayibo mayazi usenkingeni kanje bekumele sisale endaweni ethize laba izinto mhlambe lapho mhlambe kwayisikhatsini mhlambe kwako4 because asilokho ezizula ngemoto kwako4 ekseni sithi hayibo mayazi fangabe sidlule ekhaya manje nje sila Sophia kanjani ekhaya abuza umama ninayo imali esikhwameni sithi imaki yena umama oyisikhatsini uyacleana la ekhaya noma ugqoke nje komsebenzi nje ufaka amaphinifa wafaka iduku but wayenga ngase garage imoto yayipake before igarage because imoto bebevulise ehla sambuza ukuthi sikwenzakalana ngaphakathi wathi nje konisiza ukuthi nihambe yabo nje manje ndikosiza ukuthi nihambe la wahamba osivulela igate ngeremote yakhe saphuma khona igarage nearest nje lapho safike sakhipha imali sagibela kwayima kwathi sibuye ekhaya mhlambe safika ngabo 6 ekseni ake mhlamba ukulandeleke nalandeleka ngakho akuphindanga siphindanga nje nabashiya nje lapho but inumber exchange yalo sayiblock nje same time sashintshana ngeinumber and stuff but asiphindanga sababona endaweni yecabanga into enhle ngakho hayibo awanazi nokuthi niyokwenziwani lapho hey kwakusabisi kwakuvele kuzokwenza into wrong lapho kube lo mama mazivulela because nje bonke besho ukuthi babe seyo discuss ukuthi manje suthi sowenza kanjani so wafundani ke ngokuphuziswa mahalo ungayisingelanga wena ukuthi nje no more mengisematshwaleni ngiphuza nanto engibazi no more uyazithengela wena yebo ngiphuza ngemali yami ngaphandle bengithekela umuntu engimaziyo nami indaba zo lift nje izimoto I know no more ngiyabonga kona ke nje ukuhamba indawo ekanjalo uyesayihamba sayihamba igroup nomngani lo sike sihambe nomngani but nje sesenza sure ukuthi yonke into ihlelekile nje manje mekuthi siqasha umuntu ukuthi ngicela usihambise ethize kusame imoto ezokufika silande futhi because nabo uba manje abasekho safe esikhatsini samanje ungathini ukuxwayisa ogela bathi bona hey boy siyaphuza thina ngisho sithengeliwe ngabaxwayisa ongithi imali yabafamilies abafana actually umuntu ungamboni umuntu ngoba egqoke kahle umbone ukuthi unayo yonke into niyaphuza nje ukuphuza into esikhashana but impilo yomuntu nje you only live once empilweni because lo muntu thina kushuthi sabanenhlanhla but sasingazi ukuthi kuzowenzakalani ngathi ukube umama lo akaqhamukanga sakwazi ukuthi siphume kuloya muzi sekwadlulayo kodwa enhlizweni yakho sekwadlula but kusistory ngisixoxe nje ngisohleli nabangani ngitshena abanye ukuthi hayibo yazi sanasagileke endaweni ethize kanje uthola ukuthi ke wonke umuntu unestory sakhe Sibonga kakhulu usivashile kuhlela lethu sifundele kukhulu
Siyabonga kakhulu. Mbukele lapha ekhaya siyathemba ukuthi uzoy-enjoy le episode le. Siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyethanda kakhulu. Bye.